Sanibonani. Sanibona webantu niyaphila yini? Sanibona weyintombi. Hayi bafethu kuthiwa kudlala ingoma weyinsizwa nikhona apha amakhwela engizwa. Ayeye bikhetha ayeye. Uqondanisa lonike zamanzi umbuka siphansi kwela seMotho. Bafowethu ingoma yami yatholakala online ikona ama-download abanye ngabazi bajola ungibona abanye kumnakwethu yimina lo ngizodlala ingoma nje namhlanje. Share phansi sitheni. Ichiwosani nizophula amanisi Ngizominya indlela engathisha ubashoni Izanani nizophula amanisi Imikhosi ubashoni Izanani nizophula amanisi Yazi inkosi noshuni Izoninya indlela engalihambi ngayo Njengothisha unoshuni Izoninya indlela engalihambi ngayo Ngiyabona lapho, ngiyabona lapho. Walama lapho. Izanani nizophakamise Inkosi noshuni Asamba se. Ichiwosani Inkosi Kwethu baba yini ayikathi ngale bafethu sezozangana kubaba umboni baba yini yabo. Izoninya indlela engahambi ngayo